Thank you, Holy Spirit. Ake sishayele uJesu izandla ehleli esihlalweni sobukhosi. Hallelujah. Egameni lika Jesu. We may be seated, bazalwane, in the wonderful name of the Lord Jesus Christ, my Savior, my Lord. Amen. Nginibingelele bangcwele bandla lika Kristu ayithekelwa ngegazi lakhe. Mzimba kaKristu ni igugu laNkulunkulu. Hallelujah. Mase umhlabeleli ecilongweni umthandaza igugu lamakholwa. Amen. Hallelujah. Kuligugu kithi ke nokho bazalwane ukwazana naye. Amen. Hallelujah. Siyalibingelela ibandla lika Kristu nje ngokwegaba zalo. Amen bazalwane. Fivefold Ministry inceke zenkosi siyabingelela egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Are you excited to be in the house of the Lord? Nkosi yami siyabingelela nje nonke bazalwane ngokwama department. Let me say all protocol observed. Amen. Bese ngokukhethekile I honor our parents. I will honor them a lot bazalwane egameni lika Jesu. God is even restoring honor. Hallelujah, in the church. Angikhona abangcwele? Yeah bazalwane, we are being restored. Ku restore ama basics. Hallelujah. Akhona izinto esisithathe for granted, ku restore faith, the simplicity of it. Faith nje simple bayo. Hallelujah. Ukuthi have faith, then you will please God. It's impossible to please him without faith. Amen bazalwane. God is restoring bazalwane ama ethics aka ministry. Abese ahamba lahleke endleleni. Nikhona abangcwele? Siyabingelela. I'm so excited today bazalwane because we will travail. Amen bazalwane. We will travail bazalwane sizobeletha. Nikhona abangcwele? Tomorrow sizobe sisabeletha. NgoLwesibili sizobe sisabeletha. Nikhona bazalwane? Then ngoLwesithathu sizobe sesiphethe into zethu. Nikhona abangcwele? No bazalwane. Kuyaphuthuma bangcwele. Kune ngizothini? Kuyaphuthuma, izulu liyaphuthuma. Singena kulento ebizwa ngokuthiwa i-move of God le ekuthiwa ngizothini? Singena bazalwane kwi-phase of the miraculous. Kuzo bypasswa indlela lezi zokufika la khona othi uyakhona. Zizo bypasseka. Sengisho lezi indlela zabantu le maths abantu le abayifunde ezikoleni. Kuzothi kusabheka kala ukuthi lento efana ngabe uyi-achieve ngalesi yasikhathi. Kunabantu bangcwele ngisabingelela nje. Kunabantu abacabanga ukuthi unyaka mhlawumbe usubashiyile nje base ku September. Kulo 3 months esesele nawo khona izinto ozofika kuzo. Sengisho kulo 3 months nje sesele nawo. Kunezinto ozofika kuzo. Uma ngabe omama besakhuluma kanje phambili bekhuluma ngento umoya ongcwele ayishilo into inline nalento umoya ongcwele athi angisho njengamanje ukuthi njoba kuthiwa ngefaith conference asenze kahle uNkulunkulu akathembile thina. Hayi akathembile amaphakethe ethu amabhank. Uthembile ilanguage yakhe izwi. Bazalwane ngicela ukusho Nkosi yami ngeqiniso likaNkulunkulu mawumbamba uNkulunkulu ekusheni kwakhe uzobona into ongazoyibona. Umbambe ngezwi umthathe ethi izwethu ube fully persuaded ukuthi mase khulumile it is done, it is what he has said. Ufane noAbraham ukholo uNkulunkulu ube uhlanya. Sengisho umkholo nje uNkulunkulu uvela uqhashukelwe. Ngikhuluma umthathe umbambe ekushweni. Yabona ke lapho ke you will mount on wings like an eagle. Angeke ube ku level yenkukhu. Uzoba uyilevel ebazalwane. Akabonga uJesu. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu. Angixolele Nkosi yami, ngixolise nje. Angisabingelela ngeorder kahle but ngicela nje ukubingelela kahle. Sibonge egameni likaJesu Kristu. Inkosi wasinibusise bazalwane. Siyezwile lenkosi bangcwele. Ngijahe ukuthi sithandaze. Amen. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Awutshela umakhelwane uthi no matter what, Jesus loves you. No matter what. Awuphi umpostoli uManyoni? Jesus loves.
Umpostoli wekeyboard usangishilo. No matter what, Jesus loves you. No matter what, no matter what, Jesus loves you. Sizoqala ngoMatthew 19 verse 26. uJesu ukuthanda okudlula ukuhluleka kwakho. Abazalwane, uNkulunkulu umuntu umbeke phezulu ngalendlela yokuthi lithi izwe Nkosi esolifunda manje. Uzongifundela baba uNgobese Nceke Nkosi noma baba Khumalo nje la kuMatthew 19 verse 22. But ngizoqala ngilifunde la kule language ethe ukuthi, but Jesus beheld them and said unto them, with men this is impossible, but with God all things are possible. Matthew 19 verse 26. Ngicela ungifundele Nceke Nkosi bese uyasibusisela. Verse 26. Kepha uJesu ebabheka wathi kubo, kubantu akunakwenzeka, kepha kuNkulunkulu kungenzeka konke. Thandaza mkhonzi kaThixo. Baba, izwi lakho lilungile ukufundisa nokuqondisa. Sibongile ngalo, sondle ngalo nantambama. Wenzele udumo lakho ngoJesu inkosi yethu. Amen. Amen. Bangcwele baNkulunkulu, sizoba apostolic kuyona yonke into esiyenzayo ngoba this is the apostolic move of God manje. Sikuyi apostolic lokuzana dispensation. Kuyo yonke into esiyenzayo ngisho ukuthi urun ibusiness kufanele ube apostolic. Hallelujah. That's why even umfowethu manje ngimbiza ngompostoli nje lapha. Kuyo yonke into oyenzayo. Nikhona abazalwane? Kune apostolic mantle ephekwe impilo zethu. Nikhona abazalwane? Even in business, that's why ke manje sizo abantwana bakaNkulunkulu will be doing very well in the market. Because kuzoba ne discovery bazozithola ba obani kuNkulunkulu. Because into esibambezelile ukulahlekelwa yithi kuNkulunkulu. Ngikona bangcona. Last funda khona lithi izwe Nkosi, but Jesus beheld them and said unto them, with men. Now ngifuna sibambe with men. So ufanele kubheka ukuthi you are with who. Ngifuna manje buya manje usondela. Kulama possibilities of God. Kulama suddenlies of God. Kulezimanga zaNkulunkulu azosibonisa zona. Bambu with kuleli verse esilifundayo. Now lithi izwe Nkosi with men. Mawuzosebenza nabantu awuzuyibona into esiyikhuluma la. Sengisho ukuthi mawusazo namathela kubantu. Uzolahlekelwa lento esizobe sisho la eshiwo leli verse. But lithi izwe Nkosi with men this is impossible. Whatever God will be saying now, it's impossible with men. So if you associating yourself with men in wanting to achieve this, kodwa nje ungakaqali ngeke ubuye nalutho. But lithi izwe Nkosi ngithanda ubhathi. Yabona ke mawuba nobhathi so sekuzolunga ke. Lokho besikhuluma ke manje sekuzolungiseka kona ke. Ngikhona abazalwane. Mase kuthiwa with God. Now bangcwele akusho ukuthi to God. Kuthiwa with God. Ngamanye amazwi uNkulunkulu udinga wena ukuthi enze lezi zinto. Akusho ukuthi to God. Yena yedwa. All things are possible. Kuthiwa with God. Manje uNkulunkulu ufuna ukuhlangana nami nawe. Ukuze kwenzeke lo possible. Praise the Lord. Siya kuyi faith conference. Uyolungisa lo daba lo luka with God. Ngoba lulunga kuyi faith. With God. Ngoba kanjani with God?
Bangcwele, this is a big lokhuzana statement. Akushiya uthi hayi uNkulunkulu wena wedwa nje ungenza konke. If you can try and argue with God ukuthi awukosi why ungenzi konke, uzothi no angikwazi. NginguNkulunkulu angikwazi ukwenza ngedwa. Ngidinga umuntu. Sekufanele iqale lapho ukuthi umuntu ayibone ukuthi ubaleke kanjani. Sekufanele iqale lapho ukuthi umuntu ayibone ukuthi kahle kahle Nkosi Jesu. Webazalwane impi ezama ukuvukela uNkulunkulu emhlabeni uthemba umuntu uNkulunkulu ayinqoba. Sengisho impi yonke khona. uNkulunkulu uthemba umuntu. And webazalwane uNkulunkulu angeke umbona phela uNkulunkulu indaba yomuntu iserious kanjani uNkulunkulu nomuntu. uNkulunkulu ibhenki lakhe lokubhenka ingcebo yakhe umuntu. Akanalo elinye. Ngiyaka ukuthi wasinale ngcebe etsheni zobumba. Ayilunga bazalwane lento yokuthi sizazi uyasisiza umoya ngcwele iyalunga manje. Njengoba silokho size enkonzweni nje kulungiswa lento ye-identity crisis. Lento ye-poor self image. Lento yokuzazi ngokwenyama. Lithi nje umuntu awusakumazi, asakumazi umuntu. Kurong ukwazi umuntu ngokwenyama. Kurong ukwazi umuntu ngokwenyama. Usungazi yena. Yabona amasazana ngeyibongo. Asikazana. We are Christ. We are Christ. That is when bazalwane kwenzeka idiscovery yokuyithola masitholene noKristu. Lethu ayiparable yayikusho kucaca ukuthi indodana yolahleko yanede yabuyela kuye okusho ukuthi kwenzeka idiscovery yabona ngeke angikwazi ukudla nezingulube. uNebukadnezar bazalwane lapha eshintsha labafana bawu4 amagama ebabiza ngoShadrach ngoMeshach noAbednego noBelteshazzar uDaniel. He was trying to assimilate their culture into a Babylonian culture. Abashintshe emagameni kaNkulunkulu abaxhumanisa noNkulunkulu wabo abamazi abafake koNkulunkulu baseBabylon. But those 3 men bama phambi kwesithando somlilo sabaswa khona amagama abeshintshile. uDaniel naye yebo ke yena by the grace of God kwaxhuma kakhulu leli kaDaniel. Leli kaBelteshazzar alichumanga kakhulu eBabylon. But naye bazalwane wama. Now we will travail bazalwane. Abangcwele bakaNkulunkulu bazozaliswa into yokuthi bengene kuma dimension. You will give birth to your dimension. Because the time is now, the time has come. La khona uNkulunkulu restore isidima sebandla. Kunabantu abazobizwa endlu enkulu lamthi emkhulu. Bebizela ukuyo advise inkosi. Because of the dimension abayizele traveling in prayer. You will be called by nations because you will be the vessel. Nkosi yami. Uma ngabe umphathi ohlelo ngiyakubiyela umphathi ohlelo egameni kaJesu. Ethinta indaba yokuthi kaSamuel noHana. uSamuel wanede wakhuluma noNkulunkulu eShilo. Wanede wakhuluma noNkulunkulu eShilo. Kwabona uEli ukuthi ayimfana wami ngeke manje. Konke akutshena kona ungitshela. Wabamba uEli ukuthi yabona nje uNkulunkulu eseyikhulumela nomfana kanje direct. Umfana usehandlisha dimension. Umfana manje usembethe ubupriest. He's no longer an ordinary boy. Sesizozwa into kaNkulunkulu ngaye. Because yayisivalekile iconnection endlini kaEli. Yayisiya ngokuyivaleka uNkulunkulu vele seyivala. Njobe seqala nje esekhuluma noSamuel. Wase kuzobuya iphimbo likaNkulunkulu nezwi likaNkulunkulu nevoice nesidima sikaNkulunkulu eShilo ngoba kwase kudlalwe kakhulu. Wayisholo yena uSamuel unkosikazi wabafana bakhe omunye beletha wayisholo yena eqamba ingane ngokuthi iKhabhothi wayisholo yena inkazimula isishiye. Wayisholo yena njalo uEli.
ngoba uNkulunkulu akashiyana ushiwa yithi bese bheka insali eyifunele lo angabuyisa ngaye isidima sakhe ngisho ngayedwa akasebenzi ngenamba uzethemba yena Nkosi yami ngisho ngayedwa wayigcobela umfana Nkosi yami wayigcobela uSamuel kwaqala konakala kwi-kingdom of darkness ngikhona abangcwele let me just bazalwane sisaqala nje sisengena kulolu daba ngiveze uMongcwele into angibonise yona in a vision a while ago. I've been praying about it. I saw a private jet, a huge one, a big one, inobaba nomama mahlaba phakathi. And uyabona mangabe ihamba isuka ihamba yabona nje ibhanoyi makuzosuka selizongena ke kuyilokhuzana selizokhuphula ispeed sokuthi selizosuka vele selizothatha off. Yazi ngathi mangibuka le nto engangibuka in a vision angikaze ngilibone ibhanoyi lingakaya yabo behleli nje phakathi abazali. Then God was ministering, and then as he move le nto bazalwane, as he move kwaba nesiqi in the spirit wathula kwathi cwaka ngiyibuka lento in the vision. Then as he move ngasengiyaphaphama. Then I prayed, and then God interpreted ukuthi as the church bazalwane iCKC iya kwenye level iCKC, but the body of Christ as a whole iyiswa kwenye level. Ngikhonjiswa ngeCKC ngoba ngikhonza khona. It's a local church. Ngingabe sengathi sengiphakamisa ubaba noma sengiphakamisa igama lesonto. It's about Christ Jesus. Ngikhona bazalwane. But into esizongeniswa kuyona into yamandla. Ngikhona abangcwele. Because la njoba singena sizokhonza sinjengabantu abase airport noma ngizothini noma sikuyi-launching pad la khona uNkulunkulu elaunch ama-missiles khona. Mangabe uNkulunkulu edubula la uyaphuma kuyosha amasimo amaFilisti. Ngikhona abazalwane. So vele sihamba phezulu sihambe phansi. Njoba ngangibona ijet nje enkulu kanje ibandla kaNkulunkulu vele lelo. Alihambi phansi. Asidli futhi manje sidla phezulu. Amen. Singama eagles bazalwane. Sizinkozi. Hallelujah. Then on the 7th kuzosa kuba umhla ka-8 September, I saw a star down here bazalwane and a star up there. Yabona nje isho kabili. Bese ngiyaphaphama futhi nakhona emva kwesikhashana but nje yadlala nje la vision isikhashana. And I prayed. Then God was showing me ukuthi unite ibandla. Because it was one star connecting with the star above. Jesus Christ is the bright morning star. Ilanga lokulunga. Ibandla lizoya ke manje lithatha le shape ayiyo uJesu. Even iposture yayihliziyo yebandla izoba njengalokhu uJesu lithi izinkosi uJesu wathobe yawazi base kufeni ukufa kwesiphambano. Ibandla bazalwane lizoba nabantu abathobekile. Hayi lento esambe sihamba sarobheka kuyona. Kwaphakanyelwana emaphandleni kwabangwa ikhundla kwaba yona yonke nonsense le. Bekade kuyisitha nje sifaka ubufarisi nobusaduze emabandleni, but ibandla likaKristu line character kaKristu. Line character kaKristu. Engakho uNkulunkulu bold enough ukuthi asho nje ukuthi abami niyobazi ngeyithelo ngoba ayikho enye indlela isihlahla sithela ngokwaso ngokohlobo lwaso. Ngisho bazalwane ngakhona izinto ezikhulunywa abantu eziningi ezigcina ezidida abantu. We are in the holy of holies. Sikuyi light of God, the glory, the light, the illumination, the light of God. Elethi understanding eyambula imfihlakalo zasezulwini. Angeke siconfuseke. Sathana akakhohlwe. We know who we are in God. Ngisho nehora maselifikile siyokwazi. Lithi zonke imizimba yethu yoguqula.
Manje sifuna lokho esitshena kakhulu ngama date siyokwazi. Asifihlelwa lutho. Siumzimba wakho uyinhloko. Siyokwazi. Okwamanje sisawudla lo mhlaba lo. Siwuthatha by storm. Siyawuhlwitha. Indlu kaDavid yakhe inamandla in the city of Hebron. Ngalesikhathi kaSaul iphelelwa amandla. Sikuleyo phase. Ibandla lizuza amandla. Ilizuza amandla lo Nkosi yami. Lizuza amandla lo. Be careful of what the man of God ekseni uJesu into ayisho ngomkhonzi wakhe ekseni yokuthi ungami phambi kwezwi kaNkuluNkulu uphikisane nalo ungafa nokufa. And it's getting more dangerous ke manje as the intensity of the glory iya ngokuya ba intense. Amathoyizi ngempela wabuye eceleni. It's getting very serious. Ngikhona abangcwele? No indaba yenhlebo nje neindaba nokuhlala nje kuphuzwa amatiye ngeleadership kuphuzwe amatiye ngenceke zenkosi udlala ngomlilo udlala ngento engakubulalisa. Uma ngabe ukhuluma ngomuntu oseofisini kaNkuluNkulu ukhuluma ngoNkuluNkulu uqobo udelela uThixo. Udelela uThixo ngoba ioffice. Ioffice ngisho ngathiwa uyahluleka ngawakho amehlo uhluleka kuwe. uNkulunkulu umbeke for a reason. Abakhonzi bakaNkulunkulu base office kaNkulunkulu lesantshwa. Ioffice. Ngikona abangcwele? No, asikhuza nenibazalwane ngoba uNkulunkulu abathandayo yabasola bayala abaqondisa ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleliswe kuye. Angasincengi umoya ongcwele, angasincengi njengoRuth ethi ungancengi nawoma ungishila abantu bakhe abantu bami. Ungancengi nje ukuthi ngihlukane nawe. Manje uNkulunkulu makufanele aqondisa makufanele akushaya makufanele akusola akusola. Iba ingane broken before God eshayekayo ivume ishayeke ilungise ingadubi ikhaya. Ngoba umuntu ogcine bayiphara umuntu oduba ikhaya akafuna ukuqondiswa. Ayikho umzanti angayenza ngengane engafuna ukukhuzwa ekhaya. Iphuma kwi-security kubiyiwe ekhaya ifuna ukuhlala ngaphansi kwama-bridge. Ifuna ukuba uyikhanda lemtsheno kwayo. Bazalwane, uJesu inkosi uyabusa. Walifela leli vangeli kade kuhlatshelelwa. Amaqhawe enkosi nawo walifela, they were beheaded. Hey Nkosi yami Jesu. They paid the price. We are still paying the price. Because as we travail bazalwane, sizokhuluma ngendaba to travail in prayer. To travail. It's a painful process. It's a painful process. To travail, it's a painful process. Wabona mangase uye labor ward manje. Uzofica abanye bedla imqamelo yalapha empedeni labalala webeyidla ngamazinyo. Abanye bafika beqwebha udonga. Bakuma pain. But it's a good pain. Ba about ukugona. Nathi si about ukugona imvuselelo. Hey Nkosi yami. Sizogona ama dimensions. Sizowahandlisha ama dimensions bazalwane. Uthini u1 John 1 nceke Nkosi? u1 John 1. Uthini about this thing of handling ama dimensions? Thank you Holy Spirit. 1 John chapter number 1. 1 John chapter 1 verse 1. Izwi liyabonakaliswa ngoKristu. Verse 1. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa sakubona ngamehlo ethu sakubheka nezandla zethu zakuphatha okwezi lokuphila. Amen. Nizwile bazalwane? Awuphinde nceko. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni esakuzwa 1 sakubona 2 ngamehlo ethu sakubheka 3 nezandla zethu zakuphatha 4 okwezi lokuphila. So awugcini ngokuzwa izwi laNkulunkulu. Uyalibona. Ulibheke, ulijonge. Uzuliphathe, ulihandlishe. You handle the dimension of it. Because the dimension
I think I've said this before, but ukuthi asizile ukuzofundisana izwi. It's not about ukufundisana amavesi. It's about ukuthi uNkulunkulu akhulume bese sendilisha ama dimensions wethu. Sisuke from one level of glory to another every Sunday isihlangana, or every Tuesday isihlangana, or every Wednesday isihlangana. It's about handling the dimensions of God. It's about becoming what God is. Ukuze ezobonakala ngathi. Khona sizoba bold enough njengoMapostle Paul sithi angisiyena umpostoli angimbonanga noJesu. uPaul waye bold enough ngoba babe question uPostoli bakhe. Wathi angimbonanga ngani uJesu njengabanye abapostoli abambonile. Ngoba wangishaya ngonyazi ngibheke eDamaseko wangishaya ngonyazi ngambona ngaba ne-encounter. Wangithuma kuAnanias ngayohlala ngathi uPaul wathandaza 3 days. uAnanias naye ngayingena indaba yokumthandazela esaba ngoba wayazi ukuthi umpersecute webandla lo. Wathandaza 3 days uPaul elinde inceka uNkulunkulu esayifaka uswazi lapho uAnanias ukuthi hey, how dare you call my servant engamhlukanisela esiswini sikama wakho ukuthi umpersecute webandla. Hamba umthandazela. Mhlawumbe kuba omunye nje Nkosi yami mhlawumbe noma mhlawumbe okuyimina I don't know. Mhlawumbe ngangiyobhayiza nje nguPaul ngithi ayangifuna inceka uNkulunkulu sengibona uJesu mina. Yini inceka uNkulunkulu ingathandazela mina. Wayoba impumputha zafe ube wenza njalo. You must honor the man of God uyayidinga. Fanele izokuvula amehlo. Usumbonile uJesu akushaya ngonyazi fanele ifike ikubhadeke ngezandla uvuleka amehlo ngoba lo muntu ozokubeka izandla umuntu we-dimension. It's about honoring God through men. Because my sebabambisa ama-dimension, they paid the price ukuthi bebanjiswe ama-dimensions. Now uma bezokhuluma phe wempilo yakho bakhuluma because of a dimension abakhulumi nje ngoba bazi kakhulu amavesi. Bane-dimension. Yokuthi uma bekhuluma kwenzeka izinto. uEli ngisho exabana uNkulunkulu ngisho exabana ngendlu kaEli. Wayesane-dimension ngoba wakhuluma kana uHana wahamba waconceive. Wakhuluma umuntu kaNkulunkulu we-dimension. Ngoba uNkulunkulu engakamright wafe engakamsusi. But uHana wafanele amukele ukuthi izwi mayelikhuluma uEli lizowenza umsebenzi kimi mina ngiyinyumba. Nkosi yami angazi noma ikhona nani bakhona abantu abafana nami Nkosi yami abake babanje ubunyumba. Sizobeletha namhlanje. Sizobeletha singene labor ward. Mina I don't know ukuthi delay noma ngathi udelay noma ngathi ufele ngana nizixolele manje. Noma ngathi uzama ebhizinisini lokho uhluleke njalo sixolele nalezo mali ezahamba lapho. Hey, bambizwe la kunya first Sunday iqala lonyaka kwathiwa remember not the former things. You are about to carry a baby wena uzozala uzobeletha uzophathiswa into zakho. Nkosi yami ngisho ngikholwa ngikumoya Jesu sizophatha into zethu. It's going to be miraculous. Nikhona nibangcwele ihlala kakuboni ozobuhamba kukho i-dimension i-level uzomangala wena uzothi mina yimi lo kuzobe kuuwe mawukholwa niyodla kuhle nina nendlu yakho niyodla kuhle kwezwe uNkulunkulu wasebenza ngabantu bochoko abantu ababelahliwe in the city beama reject sizwile kuseni bazalwane wasebenza ngabo uNkulunkulu kwafezeka izwi esiprofeto hallelujah hallelujah izwi lelikhulunywa inceke uNkulunkulu inceke uNkulunkulu Elisha eyalikhulumile lafezeka ngabantu abadelelekile abantu bokugcina ncike ukuthi lingafezeka ngabo kwathi induna le dawuthayo yangakubona ukuthenjisiwe mawukholwa uNkulunkulu ukholwa uzobona insindiso yakhe uzombona ekusindisa. Yebazalwane insult ungamkhona uNkulunkulu insult to God. Insult. Usuka ethi uNkulunkulu mangabe ungamkholwa usuka ethi uNkulunkulu akangiboni lo muntu lo. Akangiboni. Ngikhulumile ngamtshela izithembiso zami ukhuluma izimo yena akangiboni. Ubona izimo akangiboni angikho nje. Ngiyuzero. Ayingiboni lengane le. Imagine lento wena umzali ingane yakhe ihambe yokutshela ngeziqhwaqho ezihlupha esikoleni ezibhulishayo ethi baba ke ngiyabasaba labafana abangihlupha esikoleni hayi baba vele ngeke ngize ngilokho ngizobaciba nakuwena uzobenzani uyini nje wena baba uyini
Ngifuna uyizwa kanjani ayizibhlungu kanjani ngifuna uyizwa wena nje uyayizwa nje lento ibhlungu kanjani lento le uyayizwa nje ibhlungu kanjani into enjalo imagine ke uNkulunkulu esekhulumile ethi hambani nina 12 niyongisipaya elizwe hambani niyoba zipayi le yatheni nje ivela ikhethe ukubona ama-giant izibone yona izintethe uNkulunkulu usumbeka phi lento oyibukayo umbeka phi uphi ke yena okhulumile uphi wathi uyakunika lelizwe uphi umbeka phi it's an insult udoubt amandla kaNkulunkulu uyamquestiona futhi umquestiona ngendelelo ngoba uthi uNkulunkulu ngibona lokhu okunye angikuboni wena angikuboni futhi ngabe ngcono ubuso engakhulumile ekhulumile bayaxolela bangazwanga ukhulumile awungifundele nce inkosi lapha na ku Numbers 14 yona lento esikhuluma ngayo uqale ku22 thank you Holy Spirit we are traveling bazalwane in the name of Jesus verse 22 thank you Jesus lokhu bonke labo bantu ababone inkazimulo yami nezibonakaliso zami engazenza eGibhithe nasehlane bengilingile kayishumi abalalela izwi lami amen qhubeka kancane abakuyikubona ngempela izwe engalifungela oyise futhi alikubonwa muntu walabo abangidelela amen amen niyamuza uNkulunkulu uthini ngalabantu laba abakhetha ukubona enye into uthi bazima ngazami bayangazi ngibalwele eGibhithe ngishaya eGibhithe ngiyinhlupheko ezuthe bayangazi ngibanqamlisa ulwandle bayangazi ngenza imanga endleleni ngihamba nabo but bakwazi ukuthi mangikhulumile bengakubamba ukusho kwami bona ke nendli yabo nezingane zabo nakho ngoko kubiza igama labo ngeke bengene kuyi promise ngeke bengene ngisho frustrateka mzalwane zikufikele izinto frustrateka nje ubuye nganeno ungafrustrateka uzofikela khona udata khona uNkulunkulu uzofana noMoses uhamba ushaya idwala kuthiwe ekhuluma nalo ulifaka isibhaxo wena ngeke ukungene uNkulunkulu ayona insanga kabhenyo bazalwane uNkulunkulu mayikhuluma ukhulumile umile mawucompromise izwi lakho ucompromise yena umfaka la ngangeni khona akayena uNkulunkulu ocompromiseayo he changes not uyifunge kathathu ezwini lakhe wathi Ephraim ngeke ngikushaya ngoba mina I change not I am God ngeke ngikushaye induku uyifanele kodwa ngeke ngikushaye what I'm not a man to lie not a son of man to repent in Numbers wathi ngeke umqalekiso kaNkulunkulu wayifunga wathi kumalaki uIsrael akaqedwa because uNkulunkulu ongashintshi uyifunga ngathi ukuthi yena akaguquki asiqalekiseki asiqedwa siyo yonke into athi siyo asishawa ulaka lakhe hallelujah singabantwana bakaNkulunkulu siligugu kuye but kushintsha thina sibe senyameni esike ngabe siba kumoya inyama nje bazalwane manje asik understand ukuthi iu fallen man ilo umuntu owile asiyeke nje uyentertainer iwile sengisho iflesh ilo umuntu owile yebo ya ilo umuntu owile ya so inemvelo nature inemvelo yesono inyama so akuyona into that you tame oyiqulekisayo uyayibulala imisebenzi yenyama ngomoya uyayibulala imisebenzi yenyama ngomoya it's a painful process but it's necessary iyafuneka it's needed asibona by comfort zone because of those reasons we travail to travail yabona mangabe umama umngami nje eyobeletha wayihlelang ekhala kwabhlungu kimi ngangazi ngenze njani ayikho ibhlungu nje ngale nto masa amadoda yabona bafethu hey lalela yabona ke le ibhlungu ke la
ngoba manje uyafuna ukumkhalela nokumzwelela inhlungu ayizwayo but ezakhe uyafuna ube indoda uqina umzwele na uthi ayongiboleke kancane ngikubambele zona. But you see, the nice thing about all that, usuke ekhala kiwa khona. Looking forward ukuthi asondela manje ama-minute ukuthi ngizogona. The joy bazalwane yokuthi ugone cannot be compared with the pain osuke uyizwile. Khona bangcwele, it cannot be compared. Usulibona unyana lo usana lwakho, usumbone semamatheka la kuwe. La kuwe. Into kaNkulunkulu isimamatheka usuyiphethe, usumphathiswa. My God. Usumphathiswa. Phela bazalwane ingane faneke zaziwe ngokufuza ubaba nje ukuthi ingane ekabani lezi. Manje mase baphathiswa sisuke siphethe into kababa. Umhlaba uzobona lawo ma-dimensions lawo. Kuthiwe obani singabathola abanomoya woNkulunkulu abanga-advise inkosi. Singathola abantu onga-interpret iphupho lenkosi. Ubani ozolaza engalitsheniwe ahamba ayothandaza alinike ukuthi belithini. Abuya le-interprete. Ubani onga-interpret iphupho likaFaro. Mayiqeda lapha anikwe isihlalo abo prime minister, abe uLord over Egypt. Anika umndeni wakhe iGoshemu ukuthi hlala la. Noma ngafika ubumnyama eGibhithe ngeke kube mnyama la. Ababeke. Yethu as Jesus Christ esibeke ebandleni. Kuyakhanya ebandleni akumnyama maye khona. Mangabe kumnyama kulona ela Jesu elabantu. Yethu as Jesus putting us eGoshemu ukuthi noma ngamnyama emhlabeni nizobe nibekeke la. Nizobe nibekeke la. Noma ngabashaya inhlupho. Ninokwenu nina the only pain eniyoyizwa is the pain of travailing. Travail. You will be giving birth. You will be pushing. It's a pain. Pain yokuzala. Akuyona ipain yokuthi ube miserable ube se ICU. Ipain yokuzala. Ipain yaselebhod. Akuyona depression. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Umhlaba depressed. Tina we are giving birth. Ngisho bengasibiza ngamagama bethi yini yona le yini kulungile. Nizobona kodwa uthi siyini. We are giving birth to something very powerful. Very dynamic. Into kaNkulunkulu akuhlekiswa ngayo. Hallelujah. I-dimension uSamuel anikwa yona ile uthi akhulumizwe lingaweli phansi. Wabona uEli ukuthi lo mfana fanele ngimlalele mayikho mathi wathi kangifihlele lutho mfana uNkulunkulu ayikhuluma nawo. Ngoba efuna ukuyizwela uNkulunkulu uthi kuthiwani manje. Ayisadonsi area phezulu. Uzobizwa upresident ungathuki. Athi ngiluleke sibanibani. Ngihlulekile. Bazalwane ungacabanga ukuthi bazokufuna mhlawumbe belokho bekufuna bahambe bekufuna lapho ohlala khona. uNkulunkulu uzobakhombisa wena ukuthi nizomthola endaweni ethile. Bazalwane mangabe sekufika isikhathi ukuthi uNkulunkulu akusebenzise. Akudingi ukuthi uvele. Wena hlala ekamereni wena keep on giving birth to what God wants you to give birth to. Keep on praying. Vala ekamereni, vala sivalele. Keep on praying, keep on pushing. Keep on pushing. Bazalwane, to travail it's something that comes from above. Kufana nezilo of the house of God iyehliswa. uJesu yamconsume naye wayengahlelile baphuma. Efika lapha ebonile umondla uNkulunkulu sipheni kumhuma abaphanga. Wayengahlelile uzokhanda ikalvasi, wayengahlelile. Uyavele yamudla wavela ba consumed, wavela okhanda ikalvasi, wavela waphenduka wakhahlela amatafula. Ngobani unyana kaThixo, undodana kaNkulunkulu yana wathi kwenziwani ngendlu kaBaba. Kwenziwani ngendlu kaBaba. Bakhumbula abafundi ukuthi kwafezeka iscripture. Leli verse kukhulunywe ngalo. Ukuthi the zeal of the house of God will consume him. Khona abazalwane. I-passion Apostle Paul ababehamba ngayo kwakungesiyinto yokuthi nje hayi into yoPaul, into yoPeter, into eyehliselwe from above. For a revival, ukuthi kube ne-revival, kube ne-great awakening. Kubonakala uNkulunkulu ehamba phansi ngabo. Lithi lokho babethandaza kuzamazame lapha bethandaza khona. Bazalwane kuzobonakala into engazi izibonakale. Ukukhulela ngoqo wemvuselelo. Isikhathi manje sokuthi ungalokho lento uyibuka ngokuthi hayi thandaza umthandazo othi inkosi ngisize ngizwe wena ngidlule kulabantu abamla dlula kithi
Asikhuluma ukuvela engqondweni yethu. Dlula engcezeni zenkulunkulu ezimla. Bamba uNkulunkulu. Miyeke umkhonza Thixo, bamba uThixo. Hamba ne-dimension, hamba nento oyibambile engakulonda ngisho ehlane uwedwa, ungenalutho. Lalelani bazalwane, into zabantu, khohlwa abantu, dlula kubantu. uAbraham wanika isigqilakazi lana umfazi lana umaka Ishmael wamnikeza ilokhuzana uHagar. Wamnikeza isigubhu samanzi, uNkulunkulu wamnika umthombo. Yabo. Manje dlula kubantu. Bazokunika into elingana nabo. uNkulunkulu uzoqhumisela imithombo. uNkulunkulu uzokunika iRehoboth. Awuzukubangiswa umuntu. Kuzoqhuma imithombo kaIsaac bayigqiba athi uNkulunkulu iqhumise futhi. Bayigqiba aphinda athi uNkulunkulu iqhumise uzoyitholela iRehoboth la ungeke ubangiswe khona umuntu. Ngeke they cannot keep up with you. You are a person that travails. They cannot stand it. Abakwazi ukungena lapho. They cannot keep up. Ngisho bangazama ukugqiba lapho omba khona bazohamba mabekuyeke bese uthola iRehoboth. Uthi ithola indawo esingabangiswa umuntu kuyo. I-expensive into kuyona ngeke bekwazi ukuyivukela ngo3. Njoba uyivukela ngo3 njalo wena ekseni uyivukela ngo12 ebusuku. Njoba ungalali wena. Umvumela uNkulunkulu akubamba o3 days ungalali. Ungalali u3 days ungalaleki usabathe akubamba uNkulunkulu. No. You are investing. Investment. Mabe ngakutshena umpostoli ukuthi bahambele iphi ibanga behamba kunzima kukhandwa le ministry. Lesi kuyona namhlanje sibusisiwe. Ake sishayile ibandla sibusisiwe. Umpostoli wakhandwa uNkulunkulu ekhandelwa thina. Mangicabanga le nto ngifikelwe izinyembezi because nami ngangibaliwe lapho. Ekhandwa 50 years ago. Qedwe 50 years manje kukhandelwa mina ukuthi ngelinye ilanga ngiyosindiswa akhulume nesimo sami ngoba he's a dimension handler. Akhulume nesimo sami akhulume nezolo lami akhulume nama altars asekhaya achitheke. Awu uchitheke ebugayiwe. Aphambanisa uhlelo lasekhaya kaSathane. Aliphambanise. Angikwazi ukufika la ngifike ngibhimbisa uhlelo la. Sengisindisiwe ngihleli la ngibhimbisa uhlelo ngihlebe ngabe ngiyathandaza. uNkulunkulu ungilande ngifile. Manje angikwazi ukufike ngiphambanisa uhlelo nje la ngibhimbisa ingoma iqhubeka ngaphakathi endlini yokukhonza. Ngifike nenye itune, ngifike nomunye ukhiyo ongewona wenkonzo. Ngifike neattitude, ngifike nempakamo. It's not a fruit of the spirit. Ngifike nokuzazi. No. The posture of the heart must be right. We must be uthi umkhoza uNkulunkulu umphatha ohlelo fanele sibe negratitude. Fanele sijwayele ukubonga. Kwabuye oyedwa kulaba bawu10 ukuzobonga. Abantu ababonge. Esikhona sobabonge badelela ngisho umusa badelele sebenzela into enkulu bayakhohlwa ukuthi ukusuka ezoneni ungene kuphileni yini yona leyo. Ukuthatha ufile uthatha ungenise ukuphila lokuphakade. Akuyona uyabazalana akuyona nje into nje. Ingcebo. Uma ngase uNkulunkulu mangase sambulela ingcebo uNkulunkulu esinayo ezitsheni zebumba. Ngeke sikhuphe izinto zomhlaba. Ngeke mawungase uunderstand i-dimension webazalwane emhlabeni omusha nezulu elisha uyobedala nathi uThixo ezinye izinto ngoba kuyobe sekune damage enye kuyobe sekudalwa izinto ezintsha kuyobe umhlaba uyobe usuphenduleka ngoba uyabubula ufuna ukwambula abantwana uNkulunkulu ngoba uyazi umhlaba uthazosindiswa kuyobe kuyithi esiusindisayo nomsindisi wethu sesisindisa kanye naye. That is your dimension. Hey Nkosi yami siuJesu siuye. No, into kusamele silwe nayo nje kakhulu le nto ukuthi sicabanga ukuthi siyithi. SiuJesu. Hayibo webazalwane nje obehleli njengalokho enjalo lapha sinjalo nathi la. Siuye uyinhloko siumzimba. No, le nto leyo ufanele uhlale nayo le nto leyo uhlale nayo usuku lonke uhlale naleyo nto leyo ukuthi uJesu uhlale nayo phansi ungene ekamereni uvala uthi Nkosi ngambulele into ukuthi nguJesu ngambulele yona le nto yokuthi nguwe Jesu ngambulele leyo nto. Uyobona uyogijima indle yonke masuyibambile sekubambisene uyoyichathaza uyoyehlisa uNkulunkulu uyoyehlisa. Webazalwane have you encountered God ukufika le nto ukuthi engathi ngahamba wonke umuntu endlini ufuna ukuhlala nezulu
ube ne-energy uclean endlini uclean kube clean ube ne-energy ongazi qhamuka uclean uqede lapho uhlale noNkulunkulu udonse iBhayibheli lakho libeke la udonse necilongo lakho libeke la uvale ngisho imisindo eminingi bese uyahamba uthi Nkosi awuzambule ukubamba kamnandi uwedwa akubambe kamnandi akubambe uzwe akubambe ngeembrace ukukhala ubibitheke uzuphuma amafinyila nenyembezi akutshela uyakuthanda akubambe uzwe ukuthi Nkosi yami now afanele ibe yinto ekhulunywa ngama text nje kube istory seBhayibheli fanele kube yinto kube life experience kube intimacy bambane noThixo ngoba abakhonzi bakhe bangamalanga bomlilo ingelosi zimi imimoya uhambe uqhawula abantu bephile uhambe ungene eTexini ungene ebhasini kwangena umzalwane wahlabelela ebhasini wahlabelela lathula ibhasi lathi cwaka wahlabelela umuntu waNkulunkulu wahlabelela umuntu waNkulunkulu egcotshwa uThixo embethe into yasezulwini bayamazi uNkulunkulu wabo laba benze njalo bayamazi lithi izinkosi labo they shall be strengthened and they shall do great exploits ngisho bengaba tested bazophasa uNkulunkulu uzobathesta ngoba uyabazi ukuthi uinvestile kubona ngisho bengaba tempted usathana abazama abathemte uhlulekile ulate ngoba bekhe enyameni sathana ukuthola mawuse enyameni kuphela akakwazi ukufika kwi-dimension yokuba ngumoya he cannot ascend to a level of an eagle engaphela umoya mayithi uyakhuphuka engasuffocate uyashintsha umoya mawuqhubeka phezulu kuyashintsha kuyabanda phezulu kubuye kushintshe kubuye kudlalwa manje akakwazi ukufika waxoshwa wawehla njengonyazi kunendawo angafiki kuzo ngeke aphinde ngeke u-out uxoshiwe permanently ungasabi into efile uyakuthusa ngezithunzi zakhe fanele kuphulwe imiso abantu banama stronghold bacathi usathana uyinto akanto oyalutho uyinto mawumnika indawo kuphela akananto kuwe angikweletelana uthi uJesu usho ngesibindi uJesu John 14 verse 30 umbuso leliza akananto kimi mawufunda uJohn 14 uthi uJesu akananto kimi akananto the priest ayinanto lento kimi asikweletani nayo lento le khona bazalwane sathana nje samnibaza icredit angayideserve akana lutho ama territories anawo watshotshile akana lutho ngakho somphuca wona lama territories awatshotshile somphuca sizowadla ngisho amajele kuzosindiswa abantu kuzokwenza ukukhulela ngoqo emvuselelo kuzophenduka labantu laba bangazana noma bafana noma amantombazane bephenduka umuntu azazi uyinsizwa mayinsizwa mangabe intombi uyintombi uJesu uzoqaqa ibopho ngegama lika Jesu. It is not by might nor by power. We have the confidence in Christ Jesus. Okwazi kwezinto engenze ngokwabantu. uJesu wayihlula odokotela ku-a great physician engazaye kwi-medical school. Wayefika uJesu asindise ngisho nalabo abagulayo abazalwa begula. Abaphuma nakho ukugula eziswe hayi ukuthi abagula ngendlela abazalwa begula. Wayekwazi ukubavula bengabone bavule. Ngisho odokotela ababengeke bekwazi ukukeep up with that. Angeke asekho isikole esingakufundisa leyo nto. uJesu wasifundisa imfihlo okuhlala nobaba wathi kunespeed ehlala nobaba kunespeed. uJesu wasifundisa imfihlo ukuthi mawuhleli nobaba kunespeed. Bathi bemshile ngomkhumbi wabona ukuthi engaba phekwa amanzi bemshile imfihlo kunespeed mawuhleli noNkulunkulu kunespeed walibala nobaba kanti akalibele Nkosi yami angeke ulibale noThixo uthi ulibele khohlwa awulibele bayotshethi spoke kanti uwe ngathuki yimi waza Peter na ungakwenza lokho i-dimension as long as ungasusa amehla kukimi na ungahamba la i-dimension I'm here to teach uJesu uzobafundisa uba wobani in the spirit. uPeter mayikhuluma lapha na ku13 uJohn 13 kulama verse ogcina nje ambalwa angasegcineni uthi uPeter hayi ngizofa lapho ufa khona Jesu uthi Jesu hey ndoda uyazizwa uthini uzofa lapho ufa khona mina ekhulunyiswa ama emotions badle emthanda uJesu engakahambi kwezi kamoya esakuma emotions uthi Jesu liyothi likhali kodwa ubungibheke kathathu kodwa lafika iPentecost hey Saint Peter wathi manje ngeze ngilalele bani nina noma yena wathi inkinga ngiyazi I'm a witness ngimbonile ukuthi uvukile I am triumphing because ukushow up kwakhe ebakhombisa uvukile kwakuyi triumph hayibo yabazalwane wayengasadinga ukushumayela uJesu wayesadinga ukuthi abakhombise ukuthi ngivukile
nasi scripture sifezekile si in practice i-practical manje lento ngivukile yaba i-dimension leyo nto yokubona yokumbona evukile yokuthi ungene kuvaliwe wangena wathi ukuthula kubona leyo nto leyo yavele yaba i-dimension bahandlisha i-dimension bathi hey kwenzakalani kanti usabakhuphula usabasa i-mount of transfiguration usaba transfigured phambi kwabo bavele nabo baba transfigured bavele babona uMose babona uElijah ngingashiwanga ukuthi uMose uElijah babingelela bathi akwakho namadokodo bavele bazi ngokuphelele bathi ngeke elinya kube Elijah alinya kube alibe lika Mose asisafuna ukubuyela lapha sikwenye indawo ke manje wabafaka uJesu wabafaka ibonkolo wathi uJesu Peter uyangithanda na wathi yebo wathi Peter uyangithanda na wathi feed izimvu zami feed ibandla wathi Peter uyangithanda na wambuza kathatha emrestore what I'm about to send you I'm about to give you great commission because angithembile wena ngithemba i-dimension wathi khululekani noma benibizele inkantolo ngiyonika amagama okukhuluma niyo anidinge abameli nina ukhona ummeli wenu ukhona ummeli wabona ukhona seated at the right hand of the Father ngiyonika amagama niyikhulumele akekho ummeli owazi ukunimela niyofika uPeter wengadinga emmeli wayefika imele ayipresente yena mase esebizelwe court bathi bavalela uPaul noSila ngathi bayifayikingeni bavalela umuntu we-dimension umuntu ophethe okhiya bejele kwazama isekelo isibosha umcini weboshwa wafuna ukuyibulala wathi uPaul ungayibulala sikhona nisuke nibopha abantu be-dimension bebazana sibopheki asifi siyohla ngisho into eyibulalayo singafi yithi-ke labo that is who we are. We are walking in glory. We are walking in miracle. We live a life of favor. We are giving back to favor. Kuzoba ne-perfume ezoqhubeka kwena ngaphakathi in the Shekinah glory, in the Holy of Holies. Kuwena la ngaphakathi la uKristu ahleli khona. In your belly kuzoqhubeka i-perfume. Uzonuka kamnandi kuma-client. Uzonuka kamnandi in the marketplace. La usebenza khona uzonuka kamnandi. Akabonga uJesu. Siyalidla izwe. Noma bengabuyisa i-new world order laba beyipractice nge-COVID bethi bavala umhlaba bafuna ukuthi kuthule yonke into ngeke savalwe ibandla manje bawuthi beyiqamba beyayizama le nto leyo sesiphethe ngisho ama-position in power ama-position of power sesingene ngisho emandleni sesiwo-prime minister ngikhona nibazalwane sesihlonishwa amakhosi sibatshene sesinamandla ukuthi akukho bandla elivalwayo kuthiwa ubani wena who are you uthethela ukuthi akulona bese uyabuza wena who are you ukutshela uNkulunkulu ukuthi akavale umsebenzi wakhe nomcimbi wakhe nohlelo lwakhe aliqhube emhlabeni it's over with the devil it's over ngimzonda with passion ngiyamzonda usathane ngiyamzonda I made a vow manga behlukumeza umndeni wami ngathi mina uNkulunkulu ngicela ukuba umcibisho lesandleni seqhawe ngifuna ukuyiphinzelela kusathane ngicela ukuba umcibisho lesandleni sakho baba ciba ngami mawufuna ukumbhubhisa thuma mina Nkosi ngimbhubhise mawufuna ukuthi ngime-embarrass mawufuna ngime-expose thuma mina Nkosi ngime-expose usathane into yoku-exposewa ikhonjisa ukuthi ayinamandla kanjani i-useless ilindi ichibi lomlilo nethimu yakhe yonke be it uLeviathan be it ubani noma kuthiwa i-principality asisabulutho. We are above principalities. Impi esiyilwayo yimpi yokukholwa. We fight a fight of faith. Silwimpi enqobayo. Silwimpi ekwazi ukunqamula amajoko obugqila. Into ehlephula abazalwane. Webazalwane. Yenza ibe practical lento le. Hamba uvusa ngisho i-altar mawubona ukuthi kanjani. Mawubona ukuthi kanjani mhlawumbe mawubona ukuthi acacile kahle uvusa i-altar uhamba ufunda uJudges 6 mawufuna ukubona ukuthi i-altar livuswa kanjani. Uvusa i-altar ukhipha umnikelo emva lapho bese uyakhuluma kuyakhulunywa phela nge-altar. Ukhulume. Ungathuli izinto ezibheda. Contest the adversity. Contest uSathane. Angadlaleli nje into zakho na kwi-property yakho na uthule. Contest it. Mkhuza ngisho ngathi uyahlanya omakhelwane bekubona uhamba emagcekeni ukhuza ngisho kulungile kuthi uyahlanya yobazalwane kuzovuka uhlobo ohlanyayo vele manje i-revival yasiphoqa ukuthi sihlanye vele manje uzobona lo hamba la edrobheni ukhuluma wedwa kuthi uyakhuluma wedwa ushaya ngelimi ukhuluma wedwa lapha ko gateway ukhuluma wedwa bethi abantu awuNkosi yami yini uqashukelwe wena kanti hayi ukude ukweza semazulwini indawo kunezinto ezilungayo nje ubuhamba la
Kunezinto ezilungayo, kunabantu abaphila nje udlula nje ngesithunzi sakho. Ngesithunzi sakho. No, there will be no struggle. Sizongena ezibhedlela kukhwehlela abantu ngena bekhwehlele into zabe babambile zizodisturbeka. Uyobona isihlobo sakho nje kudisturbeke nabanye udlula la emaphasage la, udlula la uhamba la, disturbeka abantu. Bedisturbeka. Azizukuhlala into ekasatheni ngokuthula ebantwini sidlula ngakhona. Kuzoba ne great awakening babucele kubonakala abantu bephuma ezibhedlela kuthiwa ba out abantu ezibhedlela kunomnceke nje uNkulunkulu intombazanyana nje yayiyobona uma wayo Nkosi yami yayiyobona isihlobo sayo esithile ukhazini othile yayiyombona emshiyeni wavela umshiyeni wavela wathululwa wonke ngoba kwangena nje intombazanyana ehamba nento. Ngisho bengakubizela emoshari ngafika kuvuke nezidumbu makuNkulunkulu. uNkulunkulu ayikho into emehlulayo, akukho kungenzeki. Yabazalwane uNkulunkulu uzosiza ukholo lwethu alibuyisele kwi-level yalo. La uNkulunkulu esidinga khona ngoba uNkulunkulu uthe asibe nokukholwa, the God kind of faith, the faith that creates. uNkulunkulu wadala ngalizwi nomhlaba, wadala ngefaith izwi nomhlaba, wadala ngefaith ekholwa izwi lakhe ekhuluma kwenzeke likholo engalidoubt. Now i-challenge enkulu ukudoubt ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ukhulumile. That's the challenge. God is fixing those things. uNkulunkulu ulungisa i-wiring yonke into, ulungisa yonke into uNkulunkulu. We will be aligned. We are giving birth to something that is very great, bazalwane. Glorious Lord. Ake bazalwane uNkulunkulu wenza ngendlela yakhe. Into eningi engibhalela ngisayikhulumanga mhlawumbe ngeke ngisafika kuzona. I want us to pray. Thank you, Holy Spirit. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Niyakhumbula ukuthi owesifazana ngithi kwakhulunywa lamagama kuyena ukuthi nengane uyoyithola kanzima. Into kaNkulunkulu asiyitholi kalula. We travail. It's a painful process. That's why ngithi noma ngathiwa ujuluke epulpiti, noma ngathiwa ujuluke uma ubeka abantu izandla, it's fine. Touch and go vele. But ijuluke endaweni yomthandazo. Juluke uzujuluke ngisho izithukuthuku zegazi njengoJesu makubiza lokho. Ngenxa yokuthi uJesu wayethwele konke ukusindiswa kwabantu ekuthwele kuye. Waba depressed, kwakuyi depression yethu sonke. But he travailed until zeze ingelo zazomqinisa. Bafika ababelethisi bambelethisa icebo lenkosi. Waqhubeka wayesiphambanweni wayozala icebo. Lazalwa ibandla. Na uNkulunkulu uzokwenza ubekezele mntaka baba, umoya ukubekezela kuye. Uzobekezela yonke inhlungu akudlulisa kuyona. It's beneficial. Uzathi uJesu it's beneficial ukuthi nginishiye ukuze ezodedela umoya ongcwele umsizi. Lo owangivuse kufeni. Amandla kamoya ongcwele amvusile uKristu Jesu. Engathi ngamazi uNkulunkulu namandla amvusile kwabafileyo usho. Yabona uthi ukuze manje afike in full force. Fanele mina ngiyonimele ezulwini nakhona nibe represented nakhona. Bese yafika umoya ongcwele nami obesebenza kimi ngiyise emhlabeni engisebenzisa engenzwa ngilalela ubaba njalo ekseni mangizovuka anginike nokhiye bebandla enze show ukuthi konke ubaba kushilo ngiyakwenza ngize ngisho ngesibindi nami ngithi ubona ubaba ubone mina ngoba ngangihamba ngomoya ongcwele enza show ukuthi lokho ubaba afuna kwenzeke kuyenzeka kuJesu. Na uJesu wayengathembile into eziningi, wayethemba umoya ongcwele nathi leyo kumele simthembe. uJesu wayengenzile ngobuNkulunkulu bakhe, wayenze ngendlela yobunceku ukuze nathi sithembelelana ayathembela khona kumoya ongcwele. Same moya ongcwele owakhulunywa ngaye in the book of Genesis chapter number 1 verse 3. Let there be light. Wenza show umoya ongcwele light yaqhamuka because it's the light of God. Uzokwenza show ukuthi umoya ongcwele lethu you are not in the dark. He will teach you all things. Uzofundisa ukugcina konke. Khona umduduzo umoya ongcwele. Uzosenza sithele izithelo. We are in the month of September, so tell izithelo zonke zo9. Zonke zo9. There will be no struggle. The storm is over. Hallelujah. I can see the sunshine. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. A woman when she is in travail had sorrow, but her hour is come. But as soon as she is delivered of the child, she remembered
she remembered no more the anguish for joy that a man is born into the world. Ngiyamajina uMaria. Ithi inkosi ubusisiwe wakholwayo khulunywa noMaria. Ngoba uzobona lokho akuthenjiswa kuvela enkosini. Uzogona umntwana. Wamconceive ngokukholwa uJesu. Manje nathi sizozala uJesu. Uzobona empilweni yakho ukuthi manje ngiphethe uJesu manje. Uzobona akusaphili mina sekuphila uKristu, ukuphila sengiphila kuyama sengiphila ngokukholwa kuKristu Jesu. Uzobona wena uzobubona ukuthi no ilevel kaJesu uJesu wayebajikela oMaria behlala naye endlini. Ebajikela uJesu ehlala ethi uMaria ilengane singenwe yini ke manje. Abaphika uJesu bethi bayomcinga athi uJesu abenza intando kaBaba ibona abazali bami nabafowethu. Athi uMaria inkosi yami lengane singenwe yini ke sekwenze njani. Adideke uMaria phele. uJesu bafaka inkingeni. Ngikhona bazalwane? Because uJesu uyakufaka inkingeni yokuthi mase efikile nje enzima nje eyididayo. uMaria wazoyibamba lemfihlo ukuthi hayi. Yazi nasemshadweni sekhana ngiyovele ngimsebenzise lo mfana. Ngoba manje uyakwazi ukuthi izinto mase ayibheda nje avele nje enza imangaliso. Wathi konke azokusho ukwenza. Waqala wenza umangaliso emshadweni wasekhaya. Ingakho ke bazalwane le dimension ozohamba kuyo kuzofanele ukuthi ngisho nabantu abaphila nawe bevume nje ukuthi bebengakwazi because bazobona a new you, a new breed. uJesu usishintshela njalo ngishehlela kuyithrone yakhe manje unjengetshele ejasipe. Asikwazi ukuthi sithe siyamazi. Nezingelosi ziyathuka zithi asikwazi ngisho. Ngoba uNkulunkulu wethu akaqedwa. Amen bazalwane. So we are the dimension carriers. We handle the dimension. There is a glory of God within us. Khona into that is want to give birth. Khona into efuna ukuphuma, khona into efuna ukuba unleashed. Khona into efuna ukwenzeka, fanele kuphila abantu. Hallelujah. Before she travailed, she brought forth. Before her pain came, she was delivered of a man child. Isaiah chapter number 66 verse 7. Ufunde wonke from 7 to 24. Mawufike ekhaya. I'm giving you a homework bhala phansi. Ufunde Isaiah chapter number 66 from verse 7 to 24. Ufunde ngale promise yokuzala into kaNkulunkulu. Uzala into kaNkulunkulu. It is because unto us the child is born, but the son is given. As you are giving birth to this new child, God will help you to nourish kahle. While isa lapho we are about to push manje. While isa lapho uzoyibeletha. Abanye bazobeletha kusasa, abanye bazobeletha ngolesibili. But sizogona izingane zethu. And uNkulunkulu uzokunika usiko lwayo lokuthi ikhuliswa kanjani. Njengoma Noah. Mfazi kaManoah wanika usiko. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Woza mkhozi kaNkulunkulu manyoni mfowethu worshipers. Sengiyathandaza egameni lika Jesu. Inkosi yomusa bazalwane nibusise. Ngifuna ukuvala ngalamazwi. Egameni lika Jesu Kristu. uJesu Kristu uyikho konke kukho konke. Siya ku Faith Conference bazalwane. So besidla inyama kusindwe ngobethole. Sifinya ngendololwane. So besidla phezulu siphinde sidle ngisho naphansi. uNkulunkulu uzokubusisa ngezinto zaphezulu akubusise nezinto zaphansi zonke kuzoba nebalance. Awu haleluya. Ngikhona bazalwane. Uyabona uma ngabe ubuka ama cherubim anobuso obu4. A face of a lion, a face of an ox, a face of a man, and a face of an eagle. And bonke lobu buso bo4 buveza uJesu. Kuma 4 gospels. Uyabona nje ingonyama isymbolize strength sika Jesu. Amen. Ne kingship yakhe, ne royalty. Often associated with Jesus as the lion of the tribe of Judah. Kuma gospels. Kwi second gospel eBhayibhelini uvezwa a ox. Representing him kwi service ukuthi he's a man of service. Hallelujah. Niyakhumbula inkomo ezathwala umphongolo. Zaseva. Zishiswa ubisi.
bazalwane, it's not by might nor by power. Uzoyenziswa into kaNkulunkulu, uzoyenziswa. Kunento ezowehlela kithi njengamanje basothandaza. Noma ngathiwa khona into engavumi, asisakwazi bazalwane ukuthi sithi forward ever manje. Asisakwazi ukuhlehlela emuva, sohlehlela ebhujisweni. Sizoqhubeka njengenkomo ezayiphethe umphongolo. Inkomo, an ox bazalwane, it represents a service, a sacrifice, and the strength relating to Jesus' role as a servant and his sacrificial death. Njoba inkomo ihlatshwa ngaka namanje. Ngikona bazalwane. The man with that gospel, the man emphasizes humanity, compassion, and Jesus' incarnation as the Son of Man. But I love the gospel number 4, the gospel of John. Hallelujah. Lapana uvezwa as an eagle. As an eagle. Ehambela phezulu, kuma dimension aphezulu. Signifies the divine nature yakhe. Ukuthi divine. Sovereignty yakhe, transcendence yakhe, pointing to Jesus' divinity and heavenly origin. Konke fanele isikhombisa ukuthi we originate from heaven. That's what we are giving birth to, a child that is from above. Ingakho ngithi umuntu mangakazani nobaba wakhe akakazazi, because usuke lahlekelwe i-origin ukuthi uvelaphi. Iselele sakhumbule sibonene ukuthi remember me, make me a member of God. I know ukuthi where I originate. Ngiqhamukapi wathi ngiqinisile namhlanje ngizoba nawe eparadise ngikababa, because wabuyela lapha asikhona ukuthi ubelonga khona. Umuntu kaNkulunkulu esisingena kule awakening, kule greatest of them all, the move of God, the revival of God, esiqalile vele. Abantu bazokhunjuzwa lokho ukuthi abaphezulu abantu, akubona abaphansi, bazoyeka ukukhonza izinto eziphansi, bazoyeka ukuhlabela abaphansi. Sengishilo ngegama lika Jesu. Aw haleluya. Azikho into zakho namathambo abantu abafila ngakhuluma indaba zakho. Indaba zakho ikhulunywa phezulu. Mawufuna indaba zakho thandaza, travel. Mawufuna indaba zakho bubula. Khola mandala sha ilathali amasaya katoshi ilanda labosa ya mahaya. Mawufuna indaba zakho ofana noHana kuphukela Shilo. The scepter shall not depart from Judah till Shiloh comes. Kuphukele Shilo mawufuna indaba zakho, uzokutshena uNkulunkulu isidingo sifuna isidingo. Usho njalo umphathi ohlelo. Uzothi usathandaza athi uNkulunkulu bengikwenza inyumba ngamabomu, nginesidingo. I want you to be answer in the nation. Bengisafuna uphe ushintshe umthandazo. Ubusathandazela izidingo zakho all along. Bengifuna uzushintshe umthandazo, uthandazele ezami ke manje izidingo. Then I answer you. Ungabi nomona nabaphendulwa ngeinto zabo ababalekile kwi-agenda yasezulwini. Wena umuntu wesilabhasi yasezulwini. Uphethe uhlelo laphezulu. Ola mandala boshaya. Zila katala mandala bosha. Hepelianda la boshe. Zila brabante lebeli katala hasuta. Ngiyamdabulela umuntu osakhonze buka isikhathi, uNkulunkulu uzoba busy ngebandla lakhe. Kuzoshintsha ama appetites. Kuzoba khona abantu abasuka all over bezohlanganela ukuthi uNkulunkulu khona. Kuzoba khona abantu abahlanganayo sebeqalile bayahlangana, Nkosi yami, ezintabeni bayathandaza. Abanye bahlangana ama open air bengahlelanga. Sizophuma siyohlangana nabantu singabazi, sihlangana ngoba sikwi body of Christ. The church is becoming one. The church is uniting. Ubuyela ibandla elinye elingenasici nambibi nasifa njalo ibandla elingasoleki. Aw hallelujah. Izwa amandla ntambama. Can we stand on our feet? Luka shamanda la bosaya. Zila brabante likata bosha. Kemendelia bashandele behosaya. With our eyes closed, our hands lifted up. Bazalwane ngiyacela by the grace of God, ngicela ngobubele baNkulunkulu, ngiyathobeka bazalwane, hayi ngoba mhlawumbe kanjani bengicela. Let's take God serious.
ukujwayele futhi uthi ungahambi inkonzo kungakashiwo ufefe. Ukujwayele nje ngicela umoya ngcwele ukufundisa. Ungahambi ufefe lingakashiwo. Khona izinto zakho ozoyishiya usuhlale kangaka. Uyishiye ngo last minute. Ngikhona abazalwane? Because is service we attitude as well. Ukuthi uNkulunkulu umestima kanjani? Your conduct, the posture of your heart, the way you worship. Worship is not a gift. Worship is not a song. Worship is the attitude. Worship is when you humble yourself. Worship is when you throw yourself down, throwing yourself down and say, God, you are God. And we thank God about abakhonzi bethu abasikhonza ngengoma ngoba bagcwele ubungcwele bambethe. Into yamandla. Sibonga uNkulunkulu ngabo mama abathandazayo abangalali. Egameni laJesu bafika nemessage nje. Ephilisa ibandla, ekhuluma ngokuthi singama kingdom financiers. Ikhuluma kona, fanele sikubambe. Athi uNkulunkulu sekhulumile uphuma ungabambile. Uqhubeke ufane nabantu, abanye bebambe phambi kwakho, abanye bebambe wena ungabambi. Kusasa uyahleba, usuthi hayi bathwele. Uthi abantu bathwele ngoba abathwele. Bazobe bebambe into zabo. Kulungileke ngisho ngabathuka uthi bathwele. Ugada nje kuphela ungathuka umoya ongcwele. Washo njalo uJesu nabo bemthuka bethi ukhipha amadimoni ngenkosi yamadimoni wathi mani ngade nje ungathuka umoya ongcwele ngoba usindiso lungaye. Usindiso lungaye. Idimension ozohamba kuyona izothusa abantu mfowethu. I'm telling you ukuthi uNkulunkulu akukhulumi mina. I'm just ngiyisitsha nje mina uNkulunkulu uzohamba eyongeza njengomuntu osuke washa izitsha makade phakwa. Uzohamba uNkulunkulu eyongeza athi bona nami ngiyobuye ngiphake ngawo ngelinye ilanga. Ayikho into ebaleke ngami. Bamba ukuthi uNkulunkulu uthini se inca uNkulunkulu noma yiphi emala bamba ukuthi uNkulunkulu uzothini ngesitsha sakhe. Uyaphaka usimakade thatha ukudla umphako ongaboli oyokuthatha ufikise ezulwini. Faith comes by hearing and hearing is by the word of God. Oh glorious God. Are you ready to be baptized by the power of the Holy Spirit? Ngiyacela bazalwane ukulalela umoya ongcwele ningixolele. Ngiyacela sikhulekele umfeka noma umfeka kunento uNkulunkulu angibonise bona ngeke ngamthinta umfeka eceleni kune dimension abafaka kuyona umndeni wakamfeka. Ngiyacela babukho malo chief elder uba kukhulekele labazalwane baphathiswa into yesizwe. Baphathiswa into yesizwe. Khona abazalwane Mthimkhulu ngiyacela usondele mfethu incenkosi kubeke futhi nawe izandla. Uzosetshenziswa uNkulunkulu kwezepolitiki baba nalapha na eindaweni zalapha ngakini ebukhosini uzosetshenziswa kakhulu mfowethu egameni lika Jesu uKristu. Dimension, you are a dimension, you are a man of a dimension. Ngiyacela abazali beze ngaphambili bazali abazali umoya ngcwele abapick up egameni lika Jesu. Mthimkhulu mfeka noma mfeka ngiyacela nize ngaphambili egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu ukhuluma nalo lonke ibandla. Ukhuluma nebandla lonke. We are dimension handlers in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kunento kaNkulunkulu, there is a mental bazalwane, there is an apostolic even in business. Hallelujah. In the name of Jesus. Uma mfeka uzobe egona abantu nabantandanekile spiritually bagone. In the name of Jesus. Kunama midwives uNkulunkulu awavusa abazana ababelethisi in the house of the Lord. Hallelujah. Touch is a go. Mhlawumbe sizodlula nje uchief elder uNkulunkulu leadership isibeke izandla sonke. Touch is a go bazalwane. Kunento esizophuma siyiphethe namhlanje. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Are you ready for this mighty move of God? Khohlwa manje ukugula manje. Kunomuntu nje ophilisiwe obegula la obenenkinga la ohlangothini. Into ibiyehla kanje into. Angazi befuna ukuzenza yini lento le ibiyehla kanje into embi ebembi ebefuna ukwenzeka la. Mawukuthi stroke asambe siyofa ngeke sikwenze lutho ngeke. Umuntu kaNkulunkulu wena. Ngegama lika Jesu.